Mantungwa nina basenhlanezwe ngiyanibingelela babethu ngethemba kuyaphileka enhlana nasezansi babethu. Nina besinambathe saxapha senyele emanyandane. Nina benjumbane eyadluselwa lencwala yaphasela ngabasontezeli kwaNtaba Zintoni. Nina bensingo yashaya uphawu kwezikwaza ngendaba ngoba ishaye kunyamazana ingwane. Nina benkunzi yakithi sobovule yamjula ukuqaya mgibo sigoba kumashoshona. Nina bakabheje sengoma ubheje weguma ubhaca labentungu inkomo enye igijima kuyikamavimbela. Nali ke ihubo bakwethu lendlu kabheje lidonseka kahle kodwa uma ngabe abantu bebabili noma bebathathu umuntu oyedwa ngeke lizwakale kahle uma umuntu eyedwa kushuthi obizayo uthi ke ubheja kathandwa ndawo akathandwa ndawo. Abavumayo ke bathi ziphi zimbalamuni lezo nkomo kukhona abakhaleli izinkomo. Uziphi zimbalamuni lezo nkomo kukhona abakhaleli izinkomo. Uziphi zimbalamuni lezo nkomo kukhona abakhaleli izinkomo. Obizayo usuka elokhu eqhubeka njalo ethi ubheja kathandwa ndawo akathandwa ndawo ukhumalo kathandwa ndawo akathandwa ndawo. Nina beqhawe Mantungu amahle bantwana benkosi, nina bakanoluju, nina bakalobhengu lawamawaba amawaba engase inkondeni naselangeni, nina bakanxiba lisembolisana bantwana benkosi. Nazo-ke amen.